wena usakhaliswa into encane ke angifuna ukungasho. Wawukuphi mina trying to save my marriage ngize ngibhuka i-vacation just for me naye se ejozini mamela ke ngiyabona ukuthi hayibo hey man umshado wami man uyashisa ushubile man like ushushu and then like angazi all of a sudden le izinto nje soku-ugly ekhaya yini ngitshela ukuthi mhlambe it's because umsebenzi engiwenzayo bengisebenza umsebenzi wama-shift ne ngitshela ukuthi mhlambe I'm not giving my husband enough time, you know. So okay ngcono ke ngi-arrange i-vacation nje just a weekend away, just the two of us, you know. So ayike ngoba ngiyabona nokuthi isimo sishubile and angazi kwenze yazi ungazi ngempela and we are trying to fix into ungayazi nje ukuthi yini kumele uyilungise. So I remember ngimfonela ngithi angimfonelanga indaba ye-vacation angimfonelanga behleli nje edlona ngaphandle. So ngithi oba phela ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ngilungise lo mshado wami, you understand. So ngithi kunganjani ke sithi nje sithole i-weekend away mhlawumbe phela ezinye inkinga ngeke ngizothiwa zisothaka kalula if ni kwenye environment, you understand. So now I was trying to implement that and see that exercise is gonna work for you umshado wami na, you know. Ngithi mangimtshela ngithi bengicabanga ukuthi nge-weekend siya sithi okay sathi weekend away athi yabona lokho weekend away for in ngithi man ngiyabona ukuthi I just need us to have time, a quality time, you know, sobabili, you know. Bengikhumbuza one of my leaders njengoba sisedebheni manje eGateway Hotel ngithi sithe mastepa in ehotel ngithi yo my leader yabona nje ngine-bed memory yaleli hotel because yey ngasizisa ngangizela sengithi ngizozama ukufisa umshado wami. Ayi most amahotela ngwabhukile eThekwini yabona uzama ukulungisa umshado ayibo. So going back to i-vacation, i-mini vacation yethu ke yasejozini ke ngithi mangithi ngicabanga ukuthi this weekend siphume and angi-expectanga nokuthi athi anginamali mina and basically indaba zama-vacation ashintsha athi yabona ngithi no it's fine I'll pay yabona I just need us to have quality time, it's fine I'll pay, you know. Because ngiyabona guys umshado wami uyawa umshado wami ibo nomntana wathi sesemncane ngiqatha kushada umntwana sesemncane nje ayibona angi-expectanga yonke lento eyenzakalayo. Angimboni futhi akayi-approve nje leyo ukuthi kwamele sibhukhe i-weekend away. Ngenza ama-bookings ngekhanda lami nami ngenza ama-bookings qede ngibe sengimsendela i-message ngithi sengibhukhile ke sizohamba sejozini. Umbone ukuthi ucasukile, yabona umuntu mamdina ucasukile ngithi sihamba sejozini. Nangempela ifike i-Friday pack sisters uyophekhayo akanandaba nokuba nendaba and then Friday avuka emsebenzini as normally. So kuyimanje ngiphene ekhaya ngishayisile ngo-2 hayibo where are you phela siyahamba ngithi simbhukhile phela yo umbone ukuthi wabuya ngibona umuntu ohodolayo usisi-ke yena ukuyimodi ye-vacation ukuthi nje yazi ngiyahamba ngiyolungisa izinto nomuntu wami because ngiyabona ukuthi mana hayi ukhona lento esiphazamisayo but angiyazi ukuthi ini mhlambe ngibhizi kakhulu emsebenzini endlini mhlambe akasithola isikhathi mhlambe nginabantwana, you understand, kuno-auntie mhlambe nje akwakhululekanga, you understand. Hayi sihambe guys from Durban yazwa na phela ngazi uma kuhamba nomuntu wakho ni create ama memories kwakuthulekile emotweni ngizama ukuthi ngifake ingoma zethu yabona izingoma ezuthi yabo lezi ngoma lezi ukuthi hayi ngasikhathi ungishela you know sidata konje ngifaka lezo ngoma and ngasikhathi ubhutisa ama calls ngena left and right. So once nje wathi mfowethu ngiyazi ukuthi intombazana wonke amantombazana abethanana nawo wabiza ngomfowethu efonini if ngikhona. Once athi nje mfowethu nami ngiyazi futhi once mayiphendula ngale efonini mangimfonela athi mfowethu hayi ngiyazi ukuthi okay uno sisters khona sisters ahleli naye once nje wathi mfowethu
Angiyazi ke. If ungenamuntu uzosho ukuthi mama, hayi baby, yayibona. But nje wangithi mfowethu bese ngazi ukuthi ukhona usisters. Nabo sisters mabemfonela. Mfowethu no ngibhizi khona la ngisasebhizi khona ngizokufonela. Ibhizi phone yakhe la endleleni ibhizi. Ke sifike eJosini. Check in, guys. You all know what in Jamaica hotel. The first thing you wanna hug your person, you know, needs jijele embedeni. How? Imlo ya hug ya hug ya bande hug ngayizo ya banda. Phinde yesibili hayi umbona ukuthi avela vule I sliding door sangaphandle ukuthi abuke iview. Hayi ngathi ngizobekezela. Ngiyayibona le iya irritator. Sisike uyashutha ke content yashutha ithombe. Kuthe like malate ngabo 6 ngithi hey ngifuna ukuposta ke ku Facebook athi uze ulinge ungiposte ngijwayele phela ukuthi ungiposta masiphumile like siyapostana even menga ngiposte but benganankinga ukuthi ngimposte understand athi uze ulinge ungiposte mina ngisuke eThekwini kunama deals ebengimele ngihlangane nawo abantu benginama meeting ngiyakwenzela ifavor ngeza la uze ulinge ungipost ngiswabe ukuthi ngiswabe ngithi hayibo ingbe yibo guys mayithi ngiyasondela umuntu manda mpo guys mina bengakaze like yabona utshwala ngalobo busuku lo ngafuna ishop esedozane ngaye Shoprite ngathola ibhodlela lewine because ngangifuna ukuba nami ngendlela ayebanda ngakhona towards mina. Bear in mind ngonkosikazi wakhe ophelele, you understand, imali yami engibhukhe ngayo la yezwa na ngayofuna ibhodlela lewine ngaphuza ngalala. Wathi uqale yini ukuphuza manje wena? Ngithi wena uqale nini ukwenza zonke lezi zinto lezi? After yonke into esengiyenzile nje, imizamo yonke esengiyenzile, ngibhukha ngemali yami oba ngiyakubona phela ayithi ukuthi yimi nenkinga, anginankinga mina la. Ngumuntu onenkinga, ngizozama ukuthi ngiunderstand ukuthi inkinga ikuphi kahle kahle. Ngashayela iwine, ngaqala ukuphuza iwine. Ngashaya yona eglass ngalala. Ekseni kumele sevuke seke breakfast. Uyabona phela ufuna ama view ama activities, bayangibuza ukuthi yini ama activities enzowenza. Ngiyasabathe lena right noma yini anything. Noma be yini mfowethu manje ngibhizi ubhizi calling noma be yini yo yimi ngichoose ama activity kuyilona I cruise wara ngiyachoose nakhona lapho ngacisha ngamshiya edamini guys uhlalele abantu ithandani zisondelene nina ngithi ngizama ukulungisa umshado kanti umshado wami usuvele shuthu kwadala usufa into eyifile nje ngibona ngirealize late mina ukuthi akusenamshado la so wedwa sis so umshado nje ngegama saze sabuya ngathi sathi masibuya first thing ayenza wadileza emthwale egate yezwa na wadileza emthwale egate akangenanga nasendlini ukuthi ayobona abantwana athi nje sanibonana wadileza wathi khona la ngiphuthuma khona yezwa na akukho mina engingakwenzanga ukuseva lo yamshado lo ya akukho yezwa na ngiyeza nesinye story ukuthi makuthiwa landela imiyalelo kuthiwa no umyeni umwashe inyawo umhloniphe umphekele uze kimi ngizokutshela ukuthi angizange kwenze yini lokho ngithema ngikwenza ngatholana hayi sibuye eJosini kube khona lezo nsuku ukuthi zemnandi ngibona ukuthi hawu namhlanje ubaba ujabulile mhlawumbe usheshe wabuya nasemsebenzini abuye ngo5 emsebenzini kube yilonto le on and off hayi ubona ukuthi kodwa nje uyambona ukuthi hayi man iyamshisa lento le iyamshisa you understand kuze kufike isikhathi like ngithi ahlale phansi niyazi ke guys man nixabana endleni ukuthi into encane iyanixabanisa mase kungasekho nje mnandi into encane inixabanisa nomunye futhi uphendula intando yakhe nomunye aphendula intando yakhe you understand ngize ngiphinde ngithi you know what hayi man I'm not giving up kulo mshado angigive up nje tu angigive up tu you know so ngizame futhi so njengoba bengiseThekwini last week ngiye kwi business master class so masihamba nayi ilona
bengila eGateway Hotel last week behlangane khona siyi-team ngokwebusiness yethu ke. So ngiyamtshela ke uma leader wami masingena la ehotel ngithi yo my leader yabona mangingena kule hotel umoya wami uyashintsha. Athi yini my leader? Ngithi yo la ngangela ngizozama ukulungisa umshado wami kule hotel. Unfortunately akuzange kulunge. So ke kuleyo mission yokufixa umshado ke ayike iyasondela ke ibirthday kaBhutiza. Iyasondela ibirthday kaBhutiza and ngifuna ukuthi this time around uBhutiza ngimjabulise futhi. Guys, hayi umuntu esifazane uyazama. I'm sure nabo baba bakhona baba bazama nje ngathi, I understand. Ayipheleli kithi kuphela. But ke mina ngixoxa side lami ke. Iyasondela ke ibirthday kaBrothers. And ngiyabona sekutense ngenye indlela. Kuthi ngelinye ilanga ngisemsebenzini bengingene ishift yantambama ngizophuma u10. Ingene call ingena ngabo 7 kanje emsebenzini. Yeah, njani naphila. Eyithandeka mfowethu. Ngiyabona nje sihlala ngisixabana ngaso sonke isikhathi mfowethu nje ireason ngikufonela ukuthi mfowethu ngicela uqhubeke nempilo mina ngizophuma ngizomove out ngizokushiya nabantwana ayikho into ezoshintsha ngizoqhubeka ngenze okufanele ngikwenze. Ngithi mina okay, so why ungifonela? Angithi ngiyabuya endlini ngibuya ngo10. Why ungifonela like asikwazi ukuthi lento singakhuluma ngayo like face to face? Athi no bengihleli nje ngicabanga leyo nto leyo ukuthi angathi sihlale sixabana ngaso sonke isikhathi. Ngithi okay ngiyabuya endlini ke ngicela ungichazele face to face. So basically wena uthini? Uthi umshado wethu uyaphela uthini? Athi angithi umshado uyaphela but I need a space. Ngithi uyahlukana nami? Athi angihlukani ngizoqhubeka nginakekele but I need a space. You understand? Sekukuningi. I just need a space. Ngithi okay. But ke ngilinde ke uzongitshela le nto leyo ekhulumayo face to face, you understand? So then guys, Nhlanhla, I need also to pack ama orders abantu. So ngithi ngiyabuya endlini. Ngitshele ke ukuthi like mangibuya endlini angayikhulumi nokuyikhuluma. Kube ngathi isimo esinormal. Ngicela ungiphe ibubble wrap. Ngizorapha lama order. Nesiza. Kuba ngathi into enormal, you understand? Hayibo. Okay silale esiphethe ukuthi sizongithi okay ungifonelile. Thank you. Ungifonelile and then asikhulume sengikhona, you understand? Ngikho emode nokukhuluma nina. Ngikhathele ngisebenza kanzima namhlanje. Yabona nje khonkolo bafana ngithi okay ngimhloniphe ke futhi phela ngoba sekulate u10, you understand? Hayi ke kube sikulento le ukuthi siyazama ukulungisa but elinye ilanga kumnandi elinye ilanga kumnandi. Yasondela ke yafika ke ibirthday yakaBhutiza. Ithema ifika ibirthday kaBhutiza. Oh okay, before ngijamba i-call le angenzela yona ngisemsebenzini. You know why ngenzela i-call? Ufike endlini wathatha umntwana lo wentombazana umntana wethu. Wahamba naye ngale uSisters. Ngizothola kanjani mina ukuthi uSisters uyamazi umntanami uSisters uyamazi umntwana umntanami. Ngizothola ngokuthi umntwana mina mangena i-night shift uBhutiza uyahamba aye ngale kusisi ephethe umntwana. Ngizoxoxelwa futhi manje ngizoxoxelwa uSisters mase sikhuluma kahle ngoba phela size safika isikhathi sokuthi siphinde sikhulume noSisters. So bekafika nomntwana uBhutiza umntanami mina ngisemsebenzini mangeni afternoon shift nje ahathatha umntwana ahamba ayohlala naye ngale kuSisters. So uzophuma endlini ngathi uye workshop ngoba phela uanti ukhona endlini. Uphume ngathi uye workshop nje uzothatha umntwana endlini aphuma ngathi uye workshop ngoba benokuhamba naye umntwana workshop. Kanti ke useyangale kuSisters. Hayi ke ngidlule lapho. Esinye futhi story leso engiyoza naso ngelinye ilanga. Sindluleke lapho. Isondele ke ibirthday yakhe ke. Ibirthday yakhe imayisondela ngiyabona man
kwezinye insuku kumnandi, kwezinye insuku kusawa endlini mani, kutense, ayisekho le nto leyo, uyayibona, ayisekho le ya happiness ebesinayo endlini, kutense. Uyambona naye mhlawumbe uyazama esayidini lakhe, but ke le nto le yakhe nje yokubanda isihleli khona. So ayike ngihambe ke mina makusifundela ibirthday yakhe, ngihambe e-Total Sports ngiyombhekele i-present. Akazi kubhuti ngizofuna ukumsurprise phela ibirthday yakhe. Fike ngene ke e-shop e-Bricity, ngithenge i-Bricity ngoba isikhathi ngangenaso, ngithenga i-Bricity, ngingene eWoolies ngithenge ikhekhe, buye la bhuti zabuya shayise, ngisifihlile izinto zakhe lezi engimthengele zona. Almost like I think lapha ngaspenda 10k for izinto zakhe. Uyayibona? Ona ngifuna umuntu wami ajabula abone nje ukuthi yabona bengamtshelanga ngumthengele indaba zamakhekhe nani. Nawe then mhlambe mama birthday yethu sakhipha into ezinjalo, understand, but this time ngifuna ube different ngoba ngiyabona isimo ngathi asikho kahle. Ngifuna nami ithi level mhlambe ebona standard nami ngisikhuphule. Ayike abuye intama emsebenzini kulalwe ngo-12. Kukhona nomntana kabhuti wami ke osekhulile nje endlini ebihlala naye, umntana kabhuti wakhe. So batshele ukuthi iplan ukuthi ke ngo-12 siyavuka sizoculela ubaba ne. Ayimi layo ngo-12 oshaya u-12 yimi layo nginyonyoba ngekameroni labantwana ngiyobavusa, ngilayita ikhandlela ngize kuye, sihamba siyacula. Sithi masifika nje singena nje ekameroni lethu, masfilat aphenduka abhekele, sicule nabantwana avela adonsela ingubo yakhe. Ayike ngibone futhi ukuthi akekho interested, angifuni nabantwana beze ba notice into eningi, understand. Ngijike nekhekhe ngicima ikhandlela, ngijike nekhekhe ngifake efridge. Then ngibuyele ke sengiphethe iplastic wami ke wase Total Sport, izinto engisithengile ngimthengele zona, you understand. Ngithenge wona sneakers, vest, everything, yabona nje. Baby, nazi izinto engithengele zona. Happy birthday myeni wami. Ukuthi ngiyabonga. Mfethu ngizobona ekseni. Ukuthi nje ngiyabonga. Wawungenani. Wadonse ngokomntana abantu walala. Ayingitshela futhi ukuthi ukhathele. Ekseni ngi-expect ukuthi mhlawumbe uvuka qala ku-night, yabona. Awuzovuka athi hayibo baby nazi izinto yabona, ngiyabonga kakhulu izinto ngithengele zona, yabona. I'm sorry about last night, bengikhathela ngikhonanga ukuthi nginake nabantwana nekhekhe, understand. Hayi avuke senahambele nje kube normal, ukuthi abonge nje izinto. Nemi ke birthday iyasondela ke manje, yabona. So ngifuna ukubona ukuthi njengoba mina sengizamile ekutheni kube khona into engiyenzayo kulo mshado ngebirthday, ngiyazama ukuthi ubonile mhlambe ukuthi ngikhiphe uthando longakanani ukumkhombisa, understand. Nami ngiyazama ukuthi sebenza ngiyithandi lento eyenzeka la endlini ukuthi kuyakwatelwana, one moment kumnandi, one moment. Senginami ngibhekileke ukuthi ibirthday yami nami phela expect something nami, understand, ukuthi angenzele something. Yo yafika ibirthday yami. Hayike zisondeleke insuku zebirthday yami. Zithi masondele insuku zebirthday yami ngi-expectile ke angithi phela ukuthi mhlawumbe ubaba will come through for me nje, yabona, mhlawumbe angisurprise ngevacation or nje something nice, you understand. Hayi zithi masondela insuku, unfortunately kushona ubhuti wakhe. Thema kushona ubhuti wakhe. Ngiyambona ubhutiza nje ubhizi kulezi insuku, akangitshela nokungitshela. Ubhizi lo bhutiza, ubhizi. Kuthi namhlanje uyahamba kusasa, namhlanje angitshela ukuthi sekuvela inkinga lapha ekhaya manje kushona ubhuti, so siyahamba sekhaya. Hawu ngithuke. Hawu hayibo kanjani? Athi ya siyahamba kusasa. Ngithi okay, hayi ngiyalungisa ke nami ngizohamba nani. Athi hayi asikho isidingo, sizohamba nje nomfowethu, Ngithi akwazi, phela mina ngumakoti lapha, angikwazi ukuthi ngathi kushoniwe ngingaqhamuki. Bazothini khona ekhaya? Hayi akwazi. Guys. Ningitshela ukuthi ngangidinga istrobo noma kwakwenze njani ngempela. Ngithi akwazi nje ukuthi ungahamba wedwa. Awukwazi, kuzothiwani phela ngumakoti lapha ngishadile. Mase ngingasaqhamuki ngomncwabo kabhuti.
hayibo nje akusound kahle, understand. Athi hayi mana asikho isidingo ngizohamba nomfowethu. Ngithi okay, hayi no ngiyahamba mina. Ngibe ngidonsa ucingo, ngifonele emsebenzini, ngibatshela ukuthi hey kusasa angize emsebenzini, ngiyahamba ngiyatravel, sengishonelele ubrother in law. Yimi lo ngipakisha. And akungitsheli nje ekhanda ukuthi ngabe khona izinto mhlamba angifihlela zona angafuni ukuthi why angafuni ukuthi ngihambe, understand. Enqondweni yami kunaleyo ukuthi phela ngumakoti kwamele ngibe khona, angikwazi ukuthi umyeni wami ahambe eyesifeni ngingamsupport. Understand into enjalo ayenzi sense. Ngokwethu umuntu mayeshonile nje uyazama ukulona. But ngithusa na ukuthi wayezongitshela ukuthi manje ubhuti ushonile and kusasa bayahamba. Mina ngithi hey okay, but ngithula. Hayi ke mina ke ngobuphukuphuku bami ke ngipakishe. Hayi futhi abone futhi ukuthi hayi ngempela ngiyafuna ukuhamba futhi. Agcine futhi ke sixabanele ukuthi manje kumele ngiye kubo emncwabeni and akafuni ukuthi ngiye kubo. Mina ngiyabuza ukuthi why ungafuni ngekhaya baphela ngumakoti lapha kushoniwe, why ungafuni ngekhaya sixabane. Xabaneni kwethu kodwa nje ngiqinisa ikhanda ngithi vele ngiyaya ekhaya ngiyomncwaba ubhuti. Ngithi nami sangasikhathi ayithiwa ngo2 siyaphuma. Guys yimi lo yangipakisha ngifaka imoto, excuse me, ngifaka impahla emotweni. Hayi nangempela ngo2 siphume sindlule othongathi sithatha ubhuti ithi lapha sihambe. Guys wake wahamba u16 hours ungakhulumi, 16 hours drive kungakhulunyiswana. Owaphela sekwatelene kahle and ngikwatile ukuthi wayengistopha, wayengafuni ngiye esingcwabeni ngibe ngumakoti. Ukwatile uthe hayi futhi ngintshela ukuthi anginenda basikhulumisana, umuntu esikhuluma naye ubhuti kuphela, nomunye mayebuza omunye nomunye ubuza omunye. Kutense nje kunzima kushushu kurafu. Sithi mase sizofika ngakubo shuthi uyabona ukuthi siyafika, seshuthi uzozama iplan yokungena ukuthi ufuna ukungifunda kahle ukuthi ngisakwatile yini lendlela engaka. Awabuze ethi uyawafuna ama cashew nuts, khona uyawazi ngiyawathanda ama cashew nuts, uyawafuna ama cashew nuts. Ngithi ya ikhona indawo edayisayo ayike afike ame khona ngithenga ama cashew nuts ngibone enginikeza ke. So sengiyamuzwa noma exoxa uyafuna manje ukungifaka kwi conversation, sekuseduze kubo siyafuna ukungifaka ku conversation. Hayi futhi ngisithulele ngabi nandaba. Hayi sifike ekhaya, msithi masifike ekhaya hayi basijabulele abantu abadala, ngibe ngifika futhi ngibe ngishintsha njengomakoti ngingene emsebenzini owenziwayo. Hey ithi ngithi maqeda ngingena mani kube khona into ethi hayi man awucheck ekhaya ukuthi abantwana basale kanjani, yayibona into enjalo. Hayi ngicele ke kuye ke iSIM card, ngicele ifoni ngoba phela usefaka iSIM card iyangale ke. So mangithi ngiyapressa kuma dials, hayibo lo muntu usakawafonela vele ekhaya. Number South Africa but akusinamba sendlini, akusinamba abantwana le. Hayi ngifonela abantwana ngiba-check ukuthi ba right, ngibatshela futhi sihambe kahle. Then bese ngibuyela kule number efoneliwe nje iyodwa nje isaqalile edayaliwe la kuma dial calls. Mangifonela qakelani ubani ofoneliwe, qakelani ubani ofoneliwe. Lo muntu akakafoneli ngisho abantwana ba-check ekhaya ukuthi hayi nisale kahle nathi sihambe kahle, aba-inform ekhaya. But guess what, ukuthi ubani umuntu amfonele, uthe mayishintshisa emkhadi nje umuntu oqala amfonele lo ubani, kuba ubani. So mangithi ngiyayipressa ifoni ishi intombazane, hello, ngiyizwe nevoice ngiyayaza ngithi yo ngahlanya ngaya kuye ngihaza ngithi kumncwabo ngangcwatshwa ngakusasa yezwa na ngaya ngihaza kuye. And then kwenzakalani la, awukabafonela abantwana, umuntu oqala nje umfonelayo usibani why. Hayi mfowethu mani ngimfonelile ngoba ngibe ngimshiye nezikhiza se-workshop. So ngithaka ngibhekele imisebenzi abheka nabafana, kukhona izinto ama-cutting thosha angithengele wona. Usisters sisabheka ibhizinisi asekhaya manje, kusuka nini in charge for ibhizinisi elekhaya, kusuka nini?
Yo guys, ngake ngagula, ngake ngahlanya ngakhohlwa nokuthi kushoniwe la ekhaya. Ngake ngagula. Hayi kwaqonda ukuthi hayibo le yangigulisa ngangithi ngiyahamba same time. Mangithi ngiya-check ama-flight. Ama-flight akhona sekudeni nani. Ayikho nendlela ukuthi ngingaphuma la. Guys, ngithi-ke ekuseni ngiyavuka ngiyagibela ngoba ngizofind that sekulate vele. Ekuseni ngiyavuka ngiyagibela ngiyahamba mina. Qhubeka nayo sisters-ke. Wena oshonelwanga wena kahle. Into oyicabangayo nje umathandana wakho namabhizinisi akho. Into oyicabangayo ingane yakho, unkosikazi wakho nani akusho lutho la kuwe. You understand? Hayi mani bengimcelile ukuthi angibheke okay for how long lo sise in charge for ibusiness yakho. Because like mina ngithe mase ngithi like ngifuna ukufocus ebusinessini wangitshela ukuthi hayi usunomuntu e-workshop unentombazane esebenzayo. Bekuye yini sis? Hayibo uyafunda ngithi uyamazi lo uyafunda ukhona vele umuntu engimqashile osiza ngepaperwork. Ngithi manje lona une authority yokuphatha ngisho ikhiya zase workshop manje. Athi ngimcelile ukuthi angibhekela abafana ngithi ngake ngagula guys, ngake ngakhala emazweni guys. Ngakhala emazweni. Ayi kwabona ukuthi isimo siyashupha ngoba ngithi ngifuna ukuhamba. Angilali kulomoza la angilali. Ngeke ungenze isilima ngaleyo ndlela. Yebo ngiyavuma ukuthi uyangenza isilima but ke kangaka never. Mina ngizokusupporta lezo nkosikazi wakho. Ngizokusupporta ukuthi ushonele. Kanti wena ubusy waqonda ukuthi hayi umndeni mele uhlale phansi manje umndeni yabona ukuthi kushubile. Hayi sahlala phansi sayalwa ke. Ngathi mina ngiyakuzwa ngizocela ukuthi kusasa ngizolala ngilinde isincwabo and then ngingahambi ngoba ke ngiyabona la ukuthi ayisekho indawo yami kahle. Kudala lento le unyaka lokuqalile sibhizi ngalindaba yentombazane left and right ayipheli. So ngiyabona ukuthi ushuthi ukhona ushuthi uzoba unkosikazi wala ekhaya. So mina ngicela ukuthi ke ngidede. Hayi ke ifamily ithi ayivumi leyo nto leyo yayazi ke ubuxoki befamily baxokize futhi kushaya isikhathi sokuthi ngilalele ngihambe ngolala emotweni. Hayi bomfethu woze endlini ngizothiwana ekhaya ngithi yey bebe kuphi kunini ungishuka unyaka wonke ngale ntombazane kunini ungishuka unyaka wonke. Mina ngiza la ngithi ngizokusupporta kanti wena ubhizi ngento zakho. Hayi ngixolele ngalala emotweni ngavuka ekseni kwalungisela isingcwabo kwangcwatshwa then sekumele ke kubuywe. Ngisho ukuthi bayashiya yonke into ngoba ngiyase ngithi ngiyazihambela vele. Bayashiya yonke into kwamele sibuye back ekhaya. Masibuya back ekhaya. Hayibo. Hayi shame. Hayi ke sithi masibuya ke. Bonakala ukuthi hayi isimo sishubile. Isimo sishubile. Kunzima ukuthenza le ndlela ukukhulunyiswana umunye uvuye emsebenzini nomunye uvuye emsebenzini. You understand? Ayike agcina ithi ke ngithi ke mina bekuyimi njalo futhi engithi okay ngicela sikhulume waphela umuntu wami ngiyamkhumbula hlela endlini kodwa nje yabona umuntu manizotreatana like yabona ngathi ngama strangers ehlela endlini. Ngicela sikhulume kwenzakalani. Okay usibani ngiyamazi usekhona ithini into yakhe. Ngicela ungichazele nje ithini into yakhe. Hayi ke asho ke ukuthi yazini mfethu I know ukuthi ezinye izinto usithole ngendlela engafanelanga usithole ngayo but iplan yami ukuthi ngikhulume nawe eqala. Mangikhuluma nawe eqala ngizocela la yo guys ngesikhathi bethi bengizocela la uthi umhelo yes uthi umhelo bengizocela la ukuthi nje uyithole ngendlela engekho right lento lena but ke isifiso sami ukuthi ngicela usibani ngimthathe ezonkosikazi wesibili. Ungizwe kahle uthe unkosikazi wesibili ngathi uthini kimi athi hayi injalo bengisenhlelweni zokuthi ngifuna ukuthi ke ngizomthula kuwe ngifuna unkosikazi wesibili. Yini eyenza ukuthi ufuna unkosikazi wesibili na? Ama feelings wami towards yena are strong. Yile kokuphela nje akukho kunye ukuphumayo. So ama feelings la kulidele ukuthi ufuna ukuba nesithembu ngoba mina ke isithembu angisasi
nasekhaya ngisazi. Ngizosiqala la. And into engicasula kuyo yonke lento lena. Manje ngikubuza izinto. Ungiqambela amanga. Ulokhu ngiqambela amanga. Ayikho into ecasula emshadweni njengokuthi indoda eqambela amanga ube wazi kahle ukuthi lento yiqiniso. Ngitshela iqiniso njengoba linjalo noma kuthiwa ngikubambe like red-handed. Ngitshela iqiniso ukuthi injalo nje. Yabona? Thina uNkulunkulu wasipha inhliziyo yokuxola. But once waqamba amanga ungidrivela ekutheni ngibe angazi psychopath or what. Yabona? So why bongiqambela amanga ola lo? Umbuzo wami. So uzothatha lona ngoba nakho ama feelings enu a strong. Njengoba mina mangithi nje uhlezi ukhala ngomsebenzi ukuthi ukhathele. Mangithi hayi ukhala ngomsebenzi ukhathele. Ingoba ama feelings akho strong ngale. Ingoba ama feelings akho strong ngale. So yiwo la phushayo ukuthi uthathe isithembu. Yeah, but ke ngiyaxolisa ngendlela othole ngakhona emfowethu ngiyaxolisa ya injalo nje into yami. Inhliziyo ayiphakelwa guys. Ngithatha ifoni. Senginawo ukuthi amanamba kaGeli, ngithatha ifoni ngiyiphonse ngale. Kusisi. Hi sisi. Sorry and so ugcina ivumile indaba yakho nawe beloku ephika ola lo. But okay. Ngithi manje ungitshela ukuthi ufuna ukwenza umfazi. Uthi vele bebe ngipromisile ukuthi uzongithatha. Ngithi beka kuchazelele ukuthi unonkosikazi. Ayesesibe ngingakwazi lokho. Ngazi ukuthi nje yimi ngizoba unkosikazi. Bengangichazelanga ukuthi unonkosikazi. Ngithi ke sesike unonkosikazi. Siqeda thola nomntwana. You understand? So since sowazi ke ngokuthi unawo umntwana, unonkosikazi, uzokwenzani? Ayibo, ayikho into engizoyenza mina. Khuluma naye. Uthi shwe. Ngathi khuluma naye ngithi why? Ngithi ngikhuluma nawe nje. Like unkosikazi to unkosikazi, understand? Ngathi khuluma naye. Ngithi sesingacela. Guys, uyabona mongakafike kule position ukuthi ucele umuntu wesifazana ukuthi ahlukane nomyeni wakho. Awukagowi. Uyezwa na? Ngiyamcela. Cela 2K. Yonisa sisi. Ngiyacela, ngicela uhlukane. Athi umntana abantu, hayi angengikwazi mina khuluma naye nje futhi nje ama feelings wethu nje a strong ngenye indlela. So nje kunzima mina ukuthi ngikhuluma naye umuzweni ukuthi uthini. Yezwa na? Kucace ukuthi ke isimo sesibathenza ngibonge umntana abantu. Ngibonge umntana abantu ngivalelise. Kucace ukuthi ke manje isimo sithense ke ekhaya, sithense. And ibirthday yami iyasondela. Iyasondela ibirthday yami. Hayi kube yilonto leyo se on and off sixabana kube khona ilanga lapho esixabane khona. Sagivana. Ethema givana ngase ngithi mina ke. Uzongisiza ke butwa. Uzohamba emzini wami uye kwakho ke ninosibani niyofunela umuzi wenu. Awuzokuphumela la endlini uphume kwenye intombazane uphinde ubuye la endlini kwenye intombazane. So hekya phumele kwami. Uyibambeke umuntu wesifazane mangithi kwami ukuthi lo kwami engamusho waba yengxenye ukuthi umshado wami uphele. Le ngithi kusemzini wami. Angizange ngisho ukuthi kusemzini wethu. Angizange ngisho ukuthi uzongiphumela emzini wethu, ngathi uzongiphumela kwami. Yezwa na? Ngipakisha impahla lapha ku-JM, ngiyifaka zonke ku-JM. Angifaka ngisho kusima suitcase ngafaka ku-JM, ngakhipha zonke wardrobe ngafaka ku-JM ngathi hekya phumele kwami. Yahlala kumuntu wesilisa leyo. Athi nqe yayithola indawo lelo gama lokwami. Ngafaka mamela faka impahla zami ku-JM ngixosha kwami. Wathi angiphume emzini wakho. Yayizwa? Zuthu
wazibamba. So be careful ukuthi uma ukwatile ukhiphane ngomlomo wakho. Yezwa na? So ngalelo langa ke agcine ephumile ke washiya impahla waphuma wathatha ikhiye nje washiya nje oJM bakhe phansi wathatha ikhiye wahamba wayobhuka la wathi ke mubhukile la ebhuke khona. Wasala la ke 2 days zonke engesi ekhaya. Wathi yena ubhukile la ebhuke khona ngoba wayengayisabamba ifoni yami because after ngithe nje ngibona ngempela ukwatile uyabona uthathile ikhiye so ibe khona lento lokuthi hayibo mangimxosha ngempela uzoyapi understand ngithakaye kuye futhi lo ntombazane lona understand phinde ngimfonele ngabo 8 ngithi ngifuna ukumncane ukuthi buye ekhaya I'm sorry ngendlela engikhuluma ngakhona. Ubhuti kwaqonda ukuthi ke akasayibamba ifoni yami ke uyezwa na siyaringa nje uyawabuka ama calls ami waphela ku 2 days engekho ekhaya ngabona ngaye futhi seqhamuke ebuye futhi ekhaya wabuye ekhaya thema yebuye ekhaya sahlala phansi ke sakhuluma ayike futhi wangala ke straight lapho okwesi2 remember ngithi ungalile emsebenzini ngefone wasose ngalo thema yebuye hotel ke lapho bebengixosha khona wabuye wazongala ke 9 ebusweni wathi ke ngizophuma endlini ngisafuna indawo but ke ngicela uqhubeke nempilo ke sisi mina ngizokwazi ukuthi ngifocuse kulomuzi engifuna ukwakha. Hayibo ngathi uthini kimi manje kanti ubuyela ukuthi silungise izinto wathi ngizohlala nje manje but not asizilungise izinto anti wena ungixoshile wathi angiphume kwakho yagadla ungixoshile wathi angiphume kwakho angithi ngathi ngikushilo phela bathi kodwa bengikwatila ngithi wathi wena ungidelelile wafaka impahla zami ku JM ngathi angiphume kwakho ngiyakuphumela ke kwakho ngiyakuphumela ngikhathele lo msindo. Yayizwa isibuya ngakimi ke manje ukuthi wena uthe angiphume so sengiyaphuma sengenza intando yakho ungale kwesibili ke manje usazongala ngoba wangala ka5 usazongala futhi yezwa na. Suma eqeda ngalo kwesibili bese ngiyazibuza ukuthi mina ke manje sizoyimisa kanjani lento ke ingane sizoyithini into yengane and umbuzo wami ngibuza lokhu ngoba ngihlala nomntana wakhe wakomunye ubaby mama so ngamthatha umntwana ngazohlala naye ukuthi azofunda ngapha ahlale kimi understand so ngithi ke mina manje abantwana into yabantwana izothini athi ngiyekwenzeke lutho abazontwana bazoqhubeka nje as normal ngizosupporta ayikho into ezoshintsha hayi bese ngithi mina no like ngibuzela indaba yalomntwana lo ngoba phela ulakimi because of wena uyangezwa na ulakimi because of wena athi hayi solinde maqede ukuvala ikolo ndeni uzohamba buyele kumama yakhe but ke ayikho into ezoshintsha ngizolonga ngisupporta nje ayikho into kumele stress ngayo ethi okay enqondweni yami ngiyazibuza ukuthi ke njengoba esahleli la endlini kuzokwenzakalani njengoba nje esahleli la endlini kuzobe kwenzakalani hayi ke kusele 5 days ukuthi ngene ibirthday yami ke konke ungitshela namhlanje ungale kwesibili namhlanje akusasa kube mnandi futhi nomunye uphumela kweyakhe indlela nomunye emsebenzini uyabona akusekho nokuthi kuthintwana lendlulelo oqala ilanga indlulelo lesibili ukuthi lelanga lesithathu sekusele 2 days ukuthi kufike ibirthday yami angifonele ke futhi ngisemsebenzini mfowethu ushayisa ngubani ngisho ukuthi ngishayisa ngubani athi okay no it's fine ngithi mina why athi no don't worry yezwa na hayi futhi nje ingistress ukuthi why umuntu ezokufonela ngizofonela emsebenzini ngibuza ukuthi ngishayisa ngubani leyo nto leyo yabona hayi ngifuye endlini futhi ngiyihlalele as normally nabantwana abuye emsebenzini mayibuye emsebenzini ngibona imoto ayimise ibhekele egate phela uthi mayijwayele ukubake imoto iface endlini this time around imoto ibheke egate ngitshela ukuthi mhlawumbe usaphuma mhlawumbe khona into ezoyithatha usaphuma hayi ubhuti ke angene shone kamereni donse suitcase apakishe athi ke mfowethu ngizoshiya ezinye izinto
ngoba la ngiyakhona ngisabhukhile uhotela. So ngizocela ukushiya ezinye izinto mase ngithole indawo ngizobuya ke ngizothatha izinto zami. Hawu, usuyahamba? Sengiyahamba. Okay. Nangempela umntana abantu wapakisha wafaka isulcase yakhe. Waphuma kanjalo. Lishaye ilanga lokuthi ke ibirthday yami. Uyezwa na ngesikhathi ehambile akafoni akeze nokusichecka uthena isithembiso sakho ukuthi ngizochecka yonke into ukuthi right na and nginisupport. Phelile ke insuku ifike ibirthday yami ke. Usiswenu ulindele unele hope ukuthi hayi manje mhlambe umyeni wami ngale lelanga uzobuya ekhaya or uzongifonela nje ekseni anje athi happy birthday nkosikazi. Uyayizwa into enjalo. Kuvuka ekseni ibirthday yami. Ngi-refresh ifone akukho message akukho VN akungene call. Yo anke kaze ngakhala kanje empilweni yami. Kwashaya u12 emini. Akakaza afone, akakaza asho lutho, washaya u12. Uthe ngo1 kwaqhamuka usisi engiphilisana nabo esontweni. Ngizwa futhi bese gate bathi hey vula mfazi vula. Evula amehlo angaka guys. Angaka. Uyezwa na adumbile amehlo angekhali ngithi noma thiwa umuntu ikhona ingxabano usezakhohlwe ngisho ibirthday yami after lokhu mina engibenzele kona ngebirthday yakhe. Ayi bathi vula mfazi bayafula and bathola ukuthi hey ayibabona ukuthi kushubile bathi ayike vuka mfazi ugeze asambe bangikhipha ke ngageza bathi nje gqoka ube muhle. Ngageza ke ngaqoka bangithatha saye gateway. Mangifika gateway ayisadla bangispoiler ngathatha ama pictures ke usisumisele ke lapho. Yezwa na ngimisele lapho ngathatha ama pictures. Hayi futhi ke sizibuyele entambama endlini. So ngiposte ke ipicture yami nje lapho nami ngilate yabona ngilate nje ngilate. Ngiposte ipicture kuthi ngakusasa afone. Athi yamfowethu ngithi yebo. Athi ninjani? It is right. Athi okay. Aphume nje futhi kimi athi ayibe nginichecka nje ukuthi ninjani. Ngithi ayis right. Yabona? Ngantambama wakhona. Eqede kufonile ufone ekseni ntambama ke wazo ngibona ngemoto. Uthi endlini. Ngizibuza ngithi lo bhuti ngabe kwenzakalani ngaye. Afike ehlale futhi esofeni. Axoxela dlala nengane ngithi hayibo kwenzakalani manje ngabe sebuyile kwenzakalani. Hayi ke futhi iqonda ukuthi nami ufuna ukungena ufuna ukungikhulumisa nje khamba kanjani emsebenzini uyibona athi hayi nginibonile beniphumile no so and so bobeni kuphi bekwenzakalani. Ngicasuke uthi xe. Ngithi nje angizokumtshela nokumtshela ukuthi bekuyibirthday yami izolo. Yezwa na angizokumtshela. Athi benikuphi? Hawu engqondweni nami lo muntu lo uze kimi uze ngoba ezosichecka kahle uzochecka ukuthi bengikuphi la bengikhona izolo. Uyabona? Ngithi nje angizokumtshela ke lo ngithi hayi futhi ngimenzele ukudla adlala nomntwana. Ufika isikhathi angibona esengibezele bedroom. Hayi ngibizele bedroom. Hawu nangu umuntu uyasondela guys. Yimbi lo yaphela ngivuma ke angithi ubaba guys hey ngicela likujudge Nkosi yami ngicela likujudge basondela umuntu. Hayi nami ngasondela phela hayi ubaba angazi uma ngithi ngiyanqaba ngizothi ngiqabelane. Uyabona oba ngimazi ubaba. Hayi wasondela nami ngasondela. Ayike ngitshela ukuthi hayibo inoba ke uyabuya yini kwenzakalani. Yabona into enjalo sihlale ke hayi futhi ngishaye ikhathi santambama kuphekwe ke. Hawu sihlale kubuka iTV ngabo 10 nje ngabo 10 ngizwe ukuthi athi ayisengiyahamba ke mfowethu. Ungizwe kahle
athi sengiyahamba ngabo 10 ebusuku yazi wena angaze ngizizwe ngiyiwiki ngilula ezumuntu wesifazane. I'm like lo baba shuthi nje bezele lento beyizelela kimi kahle kahle bezele lento abeyifuna kimi usiyangishiya ebusuku iwes uphuma ekhaya ebusuku kuyo yonke lento lena angaze ngizizwe ngilula kanje. Uyabona uzizwe ulula because of umyeni wakho uzizwe ulula engathi man khona lento oyenzile wrong. Umntana abantu wayedonse isikhiye sakhe waphuma. Uyezwa na? Waphuma. Uthema yephuma ngithi angaze ngakhala guys, ngakhala kanje, ngakhala. So salala nabantwana ngandlula lapho. Sahamba izinsuku wezwa ke shuthi uyalandelela uyangitracker okwenzakalani wezwa ukuthi ke emsebenzini se-arrange ukuthi sihlangane nje kwenye indawo kuyokusuka inyama kube mnandi. So shuthi uzwile ukuthi i-company le izobe ila yenze nje sihlanganele nje akusinto ye-company but sihlanganele as ama colleagues athi ayi mana ke sijabuliseni. Shuthi uzwile ke ngokuzimalanga ukuthi ke ngoba uxhumene nalabo abanye ama colleagues wami. Susho uzwile ukuthi hayi kuzobe kusendaweni ethize khona nje kokosiko kube mnandi. So lifike ke ilanga ke bafike ama colleagues wami ke hayi ngithi mina hayi no ngizodriver mina shiyani imoto zenu ngizodriver sihambeni nje sigeze futhi sibe bahle ke mantombazana abafana sibe bahle. I understand nami sengifuna ukuphuma kule nto leyo ukuthi hayi man hey awukahle ukhalele indoda yezwa akuphuma ubona abanye abantu. Uyabona le nto leyo yizo le nto leyo ukuthi ake ngiyithintithe ayike siphume ke nama friends nama colleagues wami sihambe ke sekule ndawo sifike ayike kosiwe inyama. Hawu ngithi ngisabhekile ngithi hayibo le moto leya ngobe yakwami ifunani la le moto le beyizinto enjalo. Hayi ngithi man hey ngithi ngisemgruveni kanjalo hayibo ngoba imoto yakwami le ifunani la mangithi inhla nguye ngitshela ukuthi lona angizokumnaka ngoba angimazi ofunani la nokuthi umenye ubani ke nje angazi. Sidanse emgruveni babuza nangu umuntu wakho phandle nje angifuni nokumnaka. Hayi sibona ukuthi sekuyabhora futhi la sikhona niyazazi into zasemgruveni niyazazi ukuthi ke hey indawo mase ibanda kumele kumuve lokwenye. Usiswethu uyaqala nokwenza into zomgruvo. Yo kusiyami yena thiwa ke manje siyakwenye indawo ayisisuke ke lapho singene emotweni imdriver sekwenye indawo bese ethi kuyo intombazana sesihamba naye athi manje ufuna endlini kwakhe yasimhambise lapha eQuarry Heights simhambise sihambeke. Hawu masithi le kunemoto nje lokho isilandele le moto masifike sipaka nje kwalo ntombazana na imoto ngemuva ipakile uyasilandela and ngibona ngama fog light ukuthi le eyakwami le ngoba sekusebusuku phela manje futhi ngithi angimnake but ingwarishe lento lokuthi waye manje ezongilandelela kanje ngoba phela sahamba singama ladies sinama colleagues la abafana waye sengilandela kanje. Hayi thiwa sifike sesenzeke lapho kwa intombazane sisi lo ayenze into abayifuna ukuyenza endlini sisuke futhi sesihamba ke manje sithi masithi yasuka nje adilike emotweni yezwani thanda ngicela ukukhuluma nawe ngithi yebo yabona uyazazi into yasemgruveni umuntu ufuna ukumzwa kahle umvulela amakhala yezwana yebo ufunani la ngalesikhathi angizwa ufunani ngalesikhathi
kube nzima ukuphendula lo mbuzo. Ngithi wayezongibuza lokho, wayezongibuza ungenaphi nje wena, ungenaphi endabeni zami. Ngithi nje futhi angifuni ukukhoza idrama phakathi kwabantu. Athi ke ngicela sihambe endlini. Thina mina nama colleagues wami siplanile ukuthi sisamove ngoba siphazamisekile, besithi size lana eQuarry Height and then untombazana uzofika enze into azenzayo and then bese siya move. Uyezona? Athi ke ngicela sihambe endlini. Sibukane ke nalabo abanye ngithi na umhlolo wami ngithi angilapha angayi endlini mina ngizama ukugoloza. Athi sizohamba. Ngibona ukuthi hayi nabo abanye babone manje ukuthi isimo sitense and manje yabona ukuthi sebe more concerned about i-safety yami yabo. Bathi hayi Thandeka sihambe sizokhambisa. Yimi ngidriver kuthiwa imoto zizolandelana zonke. Ayike sihambe nama colleagues wami naye asilandele ngemuva. Fike ngingene bafike bangishiye gate nami ngingene ngibhanke ke bathatha imoto zabo abanye bahambe. Nansi imoto yala ekhaya ifika ithi sesela endlini ke. Yini lento oyenzayo? Umfazi usiphatha kanje? Usuhamba namadoda ebusuku namantombazane sophuza yobutshwala zona hamba ebusuku. Ngithi angithi wena ungishiyile. Yini nje uzixakelani? Uzongilandela nje ungi-escorta nje ungi-escorta ebusuku uxakwe yini? Uxakwe yini kahle kahle? Yini exakile? Angithi wena uphumile empilweni yami. Ngicela ungiyekele ngiphile impilo yami. Athi umfazi bazothini nje? Bazothini? Ngisho esontweni bazothini nje? Bazothini? Yini lento oyenzayo? Indlela ophatha ngayo. Ngithi ngicela ungiyeke ngiphile impilo yami. Ngicela ungiyeke. Angazi nokuthi ufunani khona la. Ufunani? Yini ekufunayo? Utshela ubani nokuthi sila besekhona? Ufunani? Ufunani? Phuma empilweni yami. Phuma empumulweni. Athi nje umfazi ke akaphathi nje ngendlela ophatha ngayo kwesisi. Umfazi akaphathi ingane zami sele nobani? Ingane zami sele nobani wena ubusy nje, ubusy namadoda ebusuku. Na umhlolo wami bo. Athi ke ngene endlini. Khimoto ngene endlini lokho egate. Hayibo. Uthi ngilokho igate manje. Ngiyazibuza ngithi why uzozenza umuntu oconcern? Why uzozenza umuntu oconcern kahle kahle? Thina siyahlala nabantwana bami. Siyazi ukuthi siphila kanjani thina la ekhaya. Wena why uzozenza umuntu oconcern? Oqala nje umenye ubani? Kuleya braai ubani okumemile. Ngicela ukubuza. Umenye ubani leya braai? Athi akufuni wena lokho, akufuni wena lokho. Umuntu esifazana nakasiphathi kanje. Umfazi nje akasiphathi kanje. Ngithi okay nokulungile ke. Ngibe ngimshiya lapho ngaphandle ngangena endlini. Athi uyangilandela endlini angene ekamerweni angishaya okay. Ande ngibhekela ngathi nje lo bhuti lo namhlanje ngifuna ukumkhombisa kahle nje ukuthi and uyangibona manje the way ngistrong ngakhona, the way ngimphendula ngakhona uyezona, uyabona ukuthi hayi akana chance. Angimuzwe sesikhuluma nengane, hey nivale la nenze sure ukuthi ku right. Wayithatha imoto yakho umntana abantu ehambe ukuthi beyapi bezwe ngani ukuthi sine braai. Kodwa nje umuntu wakhona wayesengistalker yezona, wayesengistalker. Ahambe ke kanjalo ke. Hayi zihambe ke izinsuku uthando zami zihambe izinsuku kufike isikhathi sokuthi nayi afone mfowethu mani ngiyanikhumbula ni right na. Ngithi mina is right athi ngicela uzongivakashela. Ngicela uzongivakashela. Ngithi usho ukuthini mawuthi ngicela ngizongivakashela? Ngithi nawo umuzi wena wayi wena ungezi athi hayi ngisengifuna ubona la ngihlala khona. Ngithi mina ngithi wangivimbela ongafuni ukuthi ngazi la uhlala khona. Wayi manje sekumele ngize ngizobona la uhlala khona. Athi hey Thandeka uyokukhuluma uyokumsindo ngicela uze. Yezwa na? Ngicela uze uzongivakashela. Seniyazi nje wenzeni Thandeka? Yo guys, hey nina yo. So yimi loya amahloni, yimi loya ngivume ke. Hayi ke ngivume ngihambe ke ubhuti ke asho ukuthi asizohlangana endaweni ethize. Ngithi no it's fine. Hambe ke
hawu nendawo iqhelile nendawo futhi ahlala kuyo nje usukile nje eduze kwalahlala khona ngithi oh okay zoke ngizwe ke hayi fike ke endlini yakhe hawu mangithi ngiyafika endlini yakhe guys nina mangithi ngiyafika endlini yakhe hayi mani indlu ithi ngumuntu wesifazane mina yezwa na ithi ngumuntu wesifazane the way organizwe ngakhona ifurniture kunama spices phela uyayibona indlu enetouch yomuntu wesifazane yezwa na ithe yena ngizake ngizwe la hey hayi mangithi nanka ama spices mangithi ayibona amabhodo khona la khombisa ukuthi umuntu wesifazane ukhona la hayi futhi ngithi angeke ngisusa umsindo ke kuhlalwe ke kuxoxe kube mnandi ke ngivakashe ke bese ke kufike isikhathi santambama ke futhi nje hayi kube mnandi athi hayi mana asiphume seshaya umoya yabona asiphume shaya umoya sambe sebeach so saphuma ke saye beach sashaya umoya ashutha ke ngashutha naye ngamfake ethumbeni so ke sabuyela endlini ke and then hayi kwamnandi kwafika isikhathi sokuthi kumele ngibuyele endlini ebantwaneni ngabuyela ke endlini ebantwaneni ngaphinde ke ngaposta ke isithombe sami sise-beach naye hayibo nami ngijabulele ukuthi baba izinto zilungile angifunanga ukubuza into eningi ukuthi la endlini umuntu esikwenzakalani la angifunanga ngithe nje ake ngi-enjoy isikhathi sami naye yezwa na hayi ngiposte ke isithombe sami naye thema ngiposta nje isithombe yangena call and then why uposte lezi zithombe ngithi hayibo bengamelanga ngiziposte yo yasuka why upost ufuna wonke umhlaba wazi umhlaba ufuna wonke umhlaba wazi ukuthi ngisobuye sesibuyelene nani ngithi kanti sibuyelana ngayini angithi benge kwakho ngikuvakashelile kanti bekuyini le nto leyo angimelanga ngisikhombisa ukuthi ngijabulile naku besincebelekile sebabili hayibo kanti kumele ngenze njani athi yey ngicela nje ungikhiphe ke ethombeni zakho ngicela ungikhiphe ethombeni zakho ngicela sithathane efonini azathi kuze kufike ekutheni ngize ngicasuke ngithi ever since umuve out wena abantwana wawethu uzobanakekela ngihleli nengane yakho awufaki imali wenze next athi manje uzokhuluma ngengane yami wayeqinisile uSorenso uthi wayeqinisile uSorenso ukhuluma ngobaby mama wabafana abawu2 khona ubaby mama womfana oyi1 khona ubaby mama wabafana abawu2 wayeqinisile uSorenso athi wena uzithandi ingane zami ngisiwe isisu ngithi uSorenso usho njalo wathini wena mayisho njalo wathini wena obongazazi nokuthi izingane kumele kube nento yefamily ingane zize yimi bengifostelela ukuthi ingane zize kimi zizongivakashela makuvalwe izikolo uyamtshela uSorenso ukuthi yimi bengikuphusha ukuthi uhambe welanda ingane kuyi ngoba ngifuna izingane zikwazi ukuthi ukhona empilweni yazo uthi wena vele wanikeza izingane zakhe izingubo ezindala ingane yakho lezi ezinye ziqoka kahle lezi ingane zakho wayefikile wanikeza izingubo ezindala wangithinta ke lapho wangithinta ngithi kanjani iqiniso uyalazi ulazi kahle iqiniso abafana kuze beze la mabuvalwe izikolo yimi ngikufostelela ngithi lande ingane azazi ingane ukuthi ekhaya likhona endelezi impahla ubaby mama lo wakho uzongithuka ngaye namhlanje lezi impahla khuluma ngazo ingane zifike zabona impahla zasithanda ngathi if mabeyithanda bayazithatha impahla abantwana beyiqoke uthi vela azange akujabulele lokho wathatha lezo mpahla ingane zafika nazo lezo mpahla wathatha lapha wayophonza le emgwaqweni Pine Town ngithi hawu impahla zalahlwa wena wawukuphi
uthi hayi mama ubhebe mama angiphonsa ngazo wathi ngazongijoyela kabi noThandeka niphi ingane zami ingoba ezendala wayeningathengela ingane ingubo ngithi naye uqiniso uyalazi ukuthi ingane bezizikhiphela zona impahla zithi ziyathanda ngathi if uniyazithanda ke impahla zithatheni so sokukhombisa ukuthi mina ingane zakho angisithandi and uvumelana naye ukuthi angisithandi ingane zakho ngoba nako ngireza issue ukuthi wena ever since uphumelela endlini ingane awazi nokuthi zidlana kwenzakalani namhlanje sozongithuka ngobhebe mama drama wakho ole lo mina ngithi ngani masifikile ngikhipha kweyami imali mase behamba abantwana ngibanikeze ngineze wena ngithi nikeza abantwana nansi imali uzongithuka ngaloko namhlanje yo sathukana ke wacaye waphinde futhi ke athi ayibona ingqondo unayo lento bengithi ngiyayizama kuwe awukashintshi kusho yena yezwa na awukashintshi ingqondo nje awunayo asiyeke lento yethu asiyeke lento bengithi ngizama ukuyenza siyeke ayisebenze vele okwesithathu ngaliwe ngathi if ubona kanjalo it's fine but I will never forgive you ukuthi uzowena ungihlanganyele nomama wengane zakho understand after so much mina into ngizenzela lezi ngane ngoba bengifuna ukuthi umndeni wethu kube umndeni oblendayo ingane zazi ukuthi makuvalwe ikolo ziza zonke ingane zizohlala la ingane zakho so mina namhlanje ngusathane so do I deserve this ngempela ngiyayideserve lento yenza la kimi athi asiyeke lento bengithi ngizama ukuthi siyenze nje asiyeke ngathi ayikulungela asiyeke imobona kulungile vele beyingekho kwayena uwe beyikhona ngabe ubuyile la ekhaya mawubumise nokuthi silungise izinto vele beyingekho kwayona ngithi nje kodwa into engizwisa ubuhlungu ukuthi kuwo konke engikwenzela abantwana bakho mina namhlanje ngusathane uhlangane naye la mama loyi namhlanje ngusathane ngathi asiyeke shem ayike kwadrop ifone nomunye wathukana kanti njalo kwadrop ifone ngahlalela nabantwana bami kwabamnandi qhamuka futhi yena futhi qhamuka ubuya uze ekhaya manje ngithi and then kwenze njani manje athi ayibo angisamela ngivakashe nje ekhaya endeke ngasho ukuthi this time around ngengidlale lo bhuti ngeke ngize ngidlale lo bhuti this time around bathi uyazama ukukhulumisa thayi manje nishoda ngani yini enginganenzela yona abantwana ba right uyabona umuntu efuna ukwazi nje ukuthi yonke into right grocer impahla nani abantwana angikho nakuyi ngathi nje lo bhuti uzengijwayela usengalile ngithi sokukathathe ngala so angisamnikezi ke angisamuphi indawo sengicross line manje angisamuphi nje indawo yezona sehambe ke isikhathi kuqonda ukuthi ke ayi ubhuti ke la yakhona ngazi simhambele kahle okwenzakalana ayike nami kufika isikhathi sokuthi kumele ngimuve la ngikhona ngimuvele eJoburg mathi mangiphuma ke ngiphuma futhi endlini athi indlu hayi uzofaka abantu bakhe abazorenta endlini ngithi no it's fine ke mina uzonginikezela imali yami phela you understand oba ngifuna vele indlu ihlala ingenamuntu ayike sesimuvile ke nabantwana saphuma endlini wasala ke wafaka abantu bakhe sesimuvele eGoli hayi mase simuvele eGoli ke nakhona lapho imali makumele ingene imali yendlu ayingeni ngithi emvo imali yendlu yami kwenzakalani ngayo ufake abantu lapho abantu basebenza yonke into yami but ke angibone imali athi imfethu manje labantu bangisolisa wara ngizobakhipha endlini hayi sihambe isikhathi kubonakala ukuthi vele ngiyaluza indlu ihlele labantu and then angithole imali kuyo ayike ufika isikhathi ukuthi engathi ubhuti ziyamkhalela manje la yikhona angathi akusahambi kahle afone futhi anifathu mina ngicabanga ukuthi ngibuyele emuva ekhaya ngithi hawu kwenze njani athi hayi mani umsebenzi mana kukho right
umsebenzi slow manje ngifuna ukuthi at least ngiyazi lapha ekhaya ukuthi ngeke angirenti, so ngizozama uphusha into zami. Ake futhi ke nami phela ngenhliziyo ke futhi ngiyamcabangela ukuthi as much as like engasadlala iphathi akondla abantwana, but ke ikhaya likhona and wesi ke angitholi imali kule ndlu, you understand. So ngithi okay, hayi buyela ke endlini ke, buyela endlini ke, uzonginikeza imali onginikeza yona ke inyanga nenyanga, ngoba phela ngiyayidinga imali yendlu, you understand. Uzonginikeza yona ke imali, uzonginikeza yona, uzobona ukuthi wena unginikeza. Athi okay, it's fine ke, ngiyabonga. Ngezwe kuthiwa ubuyelele ke endlini ke, ubuyele endlini. Masifika endlini athi sengicabanga ukuthi manje futhi ngenza ama-renovations endlini. Okay, ngoba ngifuna manje ukuthi nabantwana bonke babuye, nani nibuye, manize ngapha nithola ikhaya, izinto enjalo. Ngithi okay, no, it's a good idea, ungawenza ama-renovation, it's fine. Ngaleso sikhathi leso angitholi imali endlini, indlu ithengwe yimi, but ke yena wenza ama-renovations ke ngokusho kwakhe. Hayi nangempela wenza ama-renovations right, umuzi wawoma. So wenzela ukuthi ke masibuya noma sizovakasha eThekwini sizobuyela la ekhaya, and nami nginankinga phela vele indlu yami, understand. Hayi ke enza ama-renovations aqede, mase ngithi ezwe futhi ngizwe usho i-call, hayibo uzane nizongivakashela. Hayi nangempela futhi sihambe siyafika, hayi umuzi ngempela onakekeliwe, nothi ngendlela ebuyingakhona ngesikhathi kusekhona ama-tenants. Umuzi ngempela umuzi, nami ngibeke phansi ngithi hayi umuzi wami, yabona into enjalo. Hayi kube mnandi ke sihlele nabantwana, kube mnandi ke shaya isikhathi futhi siphinde sibuyele eGoli. So bese senza leyo nto leyo ukuthi siyavakashelana. Ase ngibuye angifonela athi awubuye, mangibuya sengibuya ngihamba ngedwa. Hayibo endlini lena ngithola ithoyisi lomntwana. Hey ngiclean, ngiyathanda ukuthi mangifikile ngiclean ngishintsha ilineni, ngithola ithoyisi lomntwana kuleli kamero labantwana. Ngithi bo ithoyisi lomntwana lo, and umntwana omfana la. Mangithi ngiyachecka kunovaseline, ubhaliwe uvaseline ngemarker so and so, igama lomntwana lo vaseline. Hayibo mhlolo wami, ngibheke ithoyisi le, igama lomntwana leli. Hayibo kwenzakalani kanti kahlahla